We have another man of God, umfundisi uSimelane esokhuluma naye namhlanje kusena siphe izwi bese siqala usuku. Mfundisi wami asikubingelele sikwamukele kwiMega Grace Hour on Vuma FM. Zikode and all the listeners of Vuma FM, Mega Grace Nation, ngiyanibingelela ekseni, ngibingelela isilo samabandla onke namakhosi onke ethu akwaZulu. Siyabingelela mfundisi. Thank you so much for joining us this morning as we are starting the day. It's such an honor to have you early in the morning kwiMega Grace. Sikhumbuze ibandla oqhamuka kulona mfundisi wami bese siyangena sithole izwi siqale nosuku. It's an honor for me ukuthi ngibe nawe namhlanje Zikode nabalaleli beVuma FM. I'm from laphana eHopewell eNtsuka, from a church called Back to the Word Bible Church. Last khuthaza kakhona kakhulu kuyinsuku zokugcina ukuthi asibuyele ezweni kaNkulunkulu. Back to the Word Bible Church. Thank you so much mfundisi. Asingene ekseni sizwe umyalezo uNkulunkulu akakuphathise wona bese siqala usuku. Sizofunda ke encwadini ngokaJohane isahluko sesihlanu ivesi le-19 lapho kufundeka khona kanje. Ngakho ke uJesu wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, indodana ingenze lutho ngokwayo ngaphandle kwalokho ebona kwenziwa nguyise, ngokuba lokho akwenzayo yena nendodana iyakwenza kanjalo. Zikode nomlaleli weVuma FM ekseni ngifuna ukukhuthaza umlaleli ovukayo ukuthi iBhayibheli likubeka ngokusobala ukuthi thina siukhanya kwezwe. Seza la emhlabeni kuzokhanyisa, emhlabeni kumnyama uma singekho njengabantwana bakaNkulunkulu, njengabantu bakaNkulunkulu. uNkulunkulu futhi usenzile saba usawoti omhlaba ukuzoyolisa, kuzokwenza kube mnandi. Uphuthu alumnandi uma ngabe kungekho usawoti. So we're here to bring the light, we're here kuzokhanyisa emhlabeni. Ingakho ngifunda leli verse because leli verse liveza the relationship between the Father and the Son, which is Christ Jesus and our Heavenly Father. Lapho khona babe nobudlelwane engathi babuseduzane, babe nobudlelwane obuphilayo obabenza kube ukuthi whatever uJesu wayekwenza while still on earth wayebukela kuNkulunkulu. Ayikho into uJesu ayenza nje ngokwakhe. Uthi ke mina noBaba simunye. Kwakukhona lento yobunye between the Father and the Sons. Ngifuna ukuthi ke kuma sons and daughters kaNkulunkulu listening to Vuma FM at this time, asenze lokho uNkulunkulu akwenzayo. Njengamanje I know ukuthi siyavuka, we are going to work to workplace la siyemsebenzini khona kunabantu abadinga uthando. uNkulunkulu wethu, our God is love. Let's go out there and spread the love of God. Kunabantu our neighbors njengoba sivuka kunomakhaleni bethu who are going through a lot. Let's go out there and show love. Asikhombisa uthando uNkulunkulu ayilo, because our God is love. Siphumele ngaphandle kubantu bakaNkulunkulu who are hurting. Sibanikeze ithemba because uNkulunkulu ulithemba lethu siphila ngaye. Asihambe semhlabeni siyokhombisa ukulunga kaNkulunkulu, the righteousness of God. Let's go out there and demonstrate the godliness of God. Siveze ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu because that's all what we are about. Thina singalokho emhlabeni sizele lokho. Njengalokho uJesu la ekhuluma lamazwi wayesho lamazwi ngoba ebhekisile ukuthi ke ake sibe yilokho ubaba yikho. Ngiyalangazela Zikode usuku nosuku to the Mega Grace Nation to say let's have a nation ekhombisa ukulunga kaNkulunkulu emhlabeni. Let's have a society asibe nabantu abaveza ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu. Uthando liphelile ensukwini zokugcina ithi iBhayibheli kuyophola uthando kwabaningi. Liyaphela uthando kubantu, ziningi izinto ezicindezela abantu ezenza abantu bangathandi. But let's not shift from the position of love. Let's continue love God's people. Siphumile njengamanje, let's be friendly, let's be loving. Sibathanda abantu bakaNkulunkulu, sibakhombisa uNkulunkulu bukaNkulunkulu. If it means sibavakashele ibhedlela, I know that some people abasesibhedlela they are going through ukugula, udokotela usho lokhu nalokhu, but we need to go out there and demonstrate uthando lukaNkulunkulu. We need to show uthando even nakulabo who have lost their loved ones, balahlelwe ihlobo zabo this time, bayakhala, balahlelwe imisebenzi these days, imisebenzi yalahleka. We need to go out there Zikode and demonstrate the love of God. Uthi ke uJesu mayikhuluma la lamazwi kwincwadi kaJohn esifundile chapter 5 uverse 19, uthi indodana ingenze lutho ngaphandle kwalokho ebona ubaba ekwenza. So let's just look at uNkulunkulu wenzani uNkulunkulu. What is God is doing? uNkulunkulu njengoba sishilo uthando, uNkulunkulu unomusa, asibabekezelele abantu bakaNkulunkulu. uNkulunkulu wethu uyabekezela. One of the values and the characters kaNkulunkulu ukubekezela. Uyasibekezelela ezonweni zethu, uyasibekezelela emaphutheni ethu. Bongakwazi ukubekezelela icolleague yakhe emsebenzini kumaphutha ewenzayo, mhlambe uyimanager emsebenzini
kukhona abangaphansi kwakho baholayo basenza amaphuthu bungabe bekezelele yini ubafundisa indlela ubacathulisa up until the reach a level lapho nawe uzoba satisfied as the leader ukuthi benza kahle. Kunento umfoka Nkwanyana engathi emhlabeni sizele thina kodwa sizele nabanye abantu. Isizulu sakithi is teaching us ukuthi umuntu ngabantu. What we are namhlanje nami njoba ngihlezi la njoba uhlezi nawe la Zikode uyilokho yikho because khona abantu abakumoldile, khona abantu abakwakhile, khona abantu abasondelile. Ingakho sikhuthaza kakhulu nobaba abasikhulisele kahle abantwana babafana. Sikhuthaza kakhulu obhuti bethu basondele kakhulu bafowethu abancane babakhulise babacathulise. This country iSouth Africa idinga abantu abanokuphila, idinga abantu abanobuNkulunkulu, idinga abantu abamaziyo uNkulunkulu who spread the love of God, will go out there and demonstrate kusho ukuthini kuba nobuNkulunkulu, kusho ukuthini ubuzalwane. Asingabukhuluma ubuzalwane only, asingabucula ubuzalwane only, asingabushumayela ubuzalwane only, but let's demonstrate the love of God. Uthuli ungashongo lutho, izenzo, action speaks louder than words. Izenzo zakho, what are you doing makhelwane, what are you doing kusihlobo sakho, what are you doing to your brother, what are you doing to your sister? Yilezo zinto mfaka Nkwanyana. I think izwe laseNingizimu Afrika lishoda ngalokho, lishoda ngosawoti, lishoda ngokukhanya kwezwe. If you can bring the light to the society of KwaZulu-Natal and the entire country yase South Africa, the world will see. Lithi iBhayibheli ke abantu bawukwazi ukuthi ngabafundi bami kuphela manithandana. Uthando goes a long way, lusebekela izono, lenza izinto eziningi uthando. Uthando luyisinongo that we need in our society kulesikhathi esiphela kuso mfaka Nkwanyana. Angisho nje kumlaleli weVuma FM ukuthi asiphume sikhombisa uthando, uNkulunkulu simnxuse. Mawungenalo uthando uzunenzondo, ilwele leyo nzondo, fast and pray and fight against lento yokuzonda umakhelwane wakho. Uthando umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena, njengalokhu uyithanda zithande ngothando, noma thanda abantu ngothando wena ozithanda ngalo, and iNingizimu Africa will change to be a better country, and my families ethu azoba kwelinye level kanjalo ne society yethu as at large will go into another level. Thank you so much Mfundisi for